Nibingelele futhi wengane zakwethu. Nibingelele. Cha, ngiyawuzwa umsindo la uqhamuka le nangikhuluma ngalento, ngimchazele ukuthi thina amaZulu lento asikho leya nto. Manje ngiyabona naloku wabafanyana nakuyakhala, ngithi uyabona thina nasihlele sizothatha sihlele sizosiphelele nje, siyinsizwa siphelele sihlele, uthi ukubone ukuthi uyakhuluma okunye, kodwa uyakhuluma neyinsizwa, sikubone ukuthi hayi, iyabhibhidla inkosana, iyabhibhidla, ibhibhidla into, yakhuluma ibhibhidla inkosana, isitulo esiyibuke sithi shuthi shuthi ukhotha lento. Odwa uyakwazi ukukhuluma nensizwa phela na ukhotha lento le. Omunye utoto uqophisana nabafazi manje, lento uthanda ukuhleba, uthanda indaba umuntu. Damn it, shuthi ukhotha lento le, lento ayikhotha leyanto. Na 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 uthi ushisa impepho, ukhulume nabantu abadala, ayikhothwa leyanto, lutho lutho, ayikhothwa. Manje ke nisize la, ngithi ngiletshude i-tip, nginika i-tip, anizwa, nifuna ukukhotha ngenkani. Lungileyo, ingakho lento uthi ubona indoda ihleli le, indoda ihleli la, iyadla, iyashutha la, iyadla, iyashutha, wena shuthi leke ngekhotha lento ke le. Omunye uhleli ngabe uyadla, uhleli phambi kwalento, into yini, into entshe lento yena, uyaxhafaza, uyaxhafaza, uyabuka, uyaxhafaza, uhlelile, ubuka lento, ubona ukuthi we sekwakhotha lento lento. Iyekeni leyanto madoda, lento ayidalelwa lento ezinye izizwe, hayi amaZulu, thina siyikhothi leyanto.